Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namhlanje. Kugaselwe ezitolo zasogwini kungazelelwe. Zikhala ngemfucuza izisulu zezikhukhula. Kanti ke kuxoshwe onogada esibhedlela eGwelezane. Izindaba ze1 NTV uzifundela uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Kwesitheza qama ezenzekile osukwini lwanamhlanje kudutshulwa kwashona abantu abayisishiyagalombili ezakhiweni ezimjondolo ezamani esicimeni sakwaU elokishini laseMlazi. Laba kubikwa ukuthi baphakathi kweminyaka engu-22 kuya ku-40. Okuvelayo ukuthi besidlalele endlini kwangena abantu babadubula kanengana bashonela lapho. Undunankulu wesifundazwe uvuka wahambela kule ndawo osukwini namhlanje. Unxusa umphakathi ukuthi abanolwazi mabasondele eduze emaphoyiseni babike. Kodwa sibona ukuthi ifanele iqine kakhulu umphakathi ekutheni ubambisane nezinhlaka lezi zokuphepha kanye namaphoyisa ngokuthi babike. Nalabo abasabayo ukubika khona number 810 uma ufuna ukufihla ubuso bakho ukwazi ukubika abantu abanezibhamu engekho emthethweni, ukwazi ukubika abantu abenza ubugebengu. Nalapha nje ngempela ngithi emphakathini walapha ngazi ukuthi usesaba ukukhuluma awuyisebenzisele number ka 810 ukubika bayifihla ubuso babo ukuze amaphoyisa akwazi ukubamba lezi igila mkhuba. Owamaphoyisa esifundazwe uthi sekuqala uphenyo. Uphenyo lwethu saeli njengoba isigameko senzeke ebusuku izolo, kodwa ke sesihlanganise i-team ekuyona ezophenya lokhu ebheka ama-angles ahlukene ukuthi kungabe yini imotive. Uma ngabe sibheka imotive then izosilidela ekutheni sibone ukuthi kungabe obani abadoboli. Kuyasihlupha nathi kakhulu njengamaphoyisa ukuthi kube negameko ezifana nalezi. Kodwa ke engithanda ukukusho ukuthi kwenzeka lokho nje izolo ebusuku sinama operations sibhizi njengamaphoyisa siyasebenza ekwezinye ingxenye zaseMlazi. Amaphoyisa esebenza ngaphansi kohlelo le-operation channel noma ama high density operations kadenzeka. Kanti ukhansela wendawo uthi isigameko esifuze lesi asiqala ukwenzeka kule ndawo. Behleli nje endlini bephuza kwangena abantu babadubula. Kodwa akusiyona i-tavern le yamazi njengoba sesifikile ngoba kunento ethi i-tavern bebehlalele nje endlini ngoba laba besifazane izingane ebeyikade ethunywa umalume wazo ugwaye isitolo. Zathi seyibuya zingena endlini ngathi izongenisana kanesigameko kwakhona ngoba khona abasesibhedlela ngithi mangaphoze sibabili noma bathatha abasesibhedlela njengamanje kodwa nje abashonile esigamekweni bayisithupha. Kule ndawo ke asiqali isigameko noma kungekho exactly isikhona lapha ngenhla njengoba nizophuma nithi ike yenzeke ngithi 2021 mangaphosisi okwakwadutshula khona abantu futhi abaningi kangaka. Kodwa siyababaza nje siyaxeka isimo sesihluku esinje njengoba de sibone endlini lapha kugcwele igazi phansi. Umama wenye yezingane ubekhona endlini naye ngene ethi uzolanda ifoni enganeni yakhe lebekade lapho. Kanti kuzofanele isigame ngenhlanhla ke nto uphose ngale kasofa ukuthi bayijethe ufile wagcina esindile. Okwamanje bengakaboshwa umuntu. Kodwa abakhosibisi wezindaba ze1 KZN TV kuchannel 261 ngiseMlazi eThekwini. Usekela ngqongqoshe womnyango wezokuqashwa kanye ke nabasebenzi uJomo Sibiya ugasele kungazelelwe kumabhizinisi ehlukene ePortshepstone ogwini oluseningizimu nesifundazwe eKwaZulu Natal ehlola isimo sokusebenza. uSibiya uthi ukugasela kwabo kumabhizinisi inhloso ukubheka ukuthi izinkampani ziyayilandela yini imithetho yomnyango wezabasebenzi. Ungqongqoshe wezokuqashwa nemisebenzi ugasele kungazelelwe kumabhizinisi ehlukene asePortshepstone ogwini ukubheka ukuthi izinkampani ziyayilandela yini imithetho ebekwe umnyango. Uthi bagasela inkampani ethunga izimpahla zokugqoka iGenera Clothing kanti abafike bakuthola ukuthi le nkampani ayilandeli imithetho yomnyango wezabasebenzi. So besizela ngoba sizobheka ukuthi amalungelo abasebenzi ayavikeleka avikelekile. Sizobheka ukuthi zonke izinto ezenzakalayo kule nkampani zenzeka ngendlela siwuhulumeni esilindele ukuthi bazenze ngayo ngoba kunemithetho esiyibekile ukuthi inkampani ziyilandele futhi zivikele amalungelo abasebenzi. So izinto esizitholayo la engicabanga ukuthi abanye beni bayazibona. Ikhona into yokuthi abasebenzi abakwazi ukukhuluma ngokuvulelekile. Abasebenzi ikhona into yokuthi ngathi banakho ukusaba ukuthi bakhulume izinto abafisa ukuzikhuluma. Lokho ke okukutshela izinto eziningi okukutshelayo ukuthi ngoba lo msebenzi kade siwenza kusho ukuthi zikhona izinkinga ezikhona ezinye ezidiphu.
uthi kokunye abakutholile ukuthi abasebenzi bakhokhelwa imali encane kanjalo nezinsuku zokuphumula abazitholi. Kodwa ezinye izinto esesizitholile ukuthi kukhona ukukhokheleka kwabasebenzi okungekho kahle bakhokhelwa imali engaphansi okufanele ngabe bayihola. Abasebenzi abawathola ama-off ngesikhathi kufanele bawathole ngaso, abawathola ama-leave ngesikhathi kufanele bawathole ngaso. Abasebenzi bebesebenza kusukela ngoJanuwari kuze kube manje abakaze bayithole off. Basebenza imigqibelo nesonto benga-off. So zonke lezo zinto azikho esimeni esikahle. Indawo zabo zokudlela, indawo zabo zangasese abasebenzela kuzona azikho esimeni esikahle. Kodwa futhi basebenza ama-hour amade. Basebenza o10 hours, basebenza ama-hour amanye adlule ngisho 10 hours. Nesikhathi abasimayo besebenza isiyisikhathi eside kakhulu. Izinto lezi esifuna ukuthi zishintshe zenziwe ngendlela ehlukile. Sizobheka nanokuthi ke entweni ku-UIF nje kunemali ku-compensation fund kunemali lenkampani eyikweletayo ilinganiselwa ku-800,000 okufanele basikhokhele yona. Uthi zikhona izinyathelo ezifanele abazozithathela izinkampani ezingayilandeli imithetho. Sizozithatha inyathelo ezifanele kubalekile ukuthi sizithathe ukuze izinto izoshintsha. Uma singasithathi izinyathelo kusho ukuthi izinto ngeke zishintshe kule nkampani. Kusho ukuthi nathi besizobe sizela sizoveza amehlo nje ingekho into esizoyenza. Sizela ngoba uma kukhona izinkinga esizificayo kufanele kube khona okushintshayo. Iqhuba uthi bazobeka eqhulwini ukuhambela nezinkampani zabezindaba bangahambela amafemu kuphela. Siyeza kuma media companies kusho ukuthi ama media companies sizowabeka nawo iqhulwini ekutheni sibone ukuthi abasebenzi kubalekile anikwazi ukugcina ngokucoshela indaba kodwa amalungelo enu nani angisho ukuthi amalungelo enu awavikelekile kodwa wonke umuntu uma umsebenzi amalungelo akhe kufanele avikeleke nabantu abasebenza media companies kufanele protect abasebenzi bawo amahora abawasebenzayo izimali abaziholayo indlela abasebenza ngayo izinkontraka abanazo zonke lezo zinto kufanele ama media companies avikeleke. Obeqhamuka kunyunyana yezisebenzi sathu uthi kuningi abakutholile okungalungile bekwenziwa yile nkampani kanti umqashi uqhaphaza abasebenzi. Into engitholile la last month abasebenzi bebesebenza day and night. Abasebenzi bebengakhokhela imali ye-overtime. Abasebenzi bebengakhokhelwa even ama public holidays as it is ngine dispute nama disputes engiwadeclareile angithi thina si clothing sine bargaining council so umqashi walana nje ngempela baqhaphazile abasebenzi ngasho kanjalo but sina njenge union I right yethu ukudefend abasebenzi. Lumbiko beniwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisesayidi. Izisulu zezikhukhula zangonyaka u2022 ezihlala kwelinye lamabhilidi asenkabeni edolobha iTheku sebezwakalise ukukhathazeka ngempilo yabo kanye neyabantwana babo. Lokhu kuza ngemumva ukuthi sekuphele isikhathi imfucuza ingalandwa. Laba ke bathi izingane ezigqiqi imtholampilo ngenxa yezifo. Babhekene nengwadla kaDoti oDuvile labo ke ababayisulu zezikhukhula nosekunesikhathi eside ungalandwa. Laba ke bathi okubakhathaza kakhulu impilo yezingane zabo esengenwa ukugula ngenxa yalesi simo. UDodi lo impethu kudlala izingane la ezinye zezingane ziyagula sinengane la ekadinga yanga u2 days esikoleni inenkinga yensupha kuthiwa insupha kuthiwa itholi infection insupha zigcwele ikhanda kuncolile ingane ziyagula zolala esibhedlela kuthiwa la ebhilidini kuncolile kune infection impethu lezi sesizigcwala ezindlini yabo sihlushwa amakokoroshe sihlushwa amagundane ngeke ngabe khona amagundane ngeke ngabe khona amakokoroshe ugesi nje ingane ezine asthma eyamjine asthma ivukwe iasthma ngama-through kuncolile impukane uthi usabekile itiya sezingene phakathi zigcwele ezindlini impukane impethu zingene ezindlini sicela ushibhoshi ade ngocela nazo lokho asulethele ushibhoshi asazi ukuthi kumele senze njani yabo nje sino 3 weeks sonto lesithathu leli dodo ongathathu njengoba ubona sisi kunje sixakekile asazi ke nathi ukuthi simesenza njani ingane amazibuye esikoleni iyona ndawo le background abadlala kuyona and ingane I understand umtshela ukuthi musu ukudlala la kunododi ezinye sigcine sezivula plastic. Ngokusho kwabo umsebenzi wokuqoqa udodi kuleli bhilidi wenziwa inkampani ezimele kepha sebanxusa ke nomasipala ukuba ke ungenelele. Bathe banethenda nenkampani ezimele inkampani ezimele ethatha udodi efika nemoto ifika isho umgqomo omusha bese thatha umgqomo omdala ehambe nawo futhi ngoba ubona kanje sisi mayifika nomgqomo uzofika athathe lo osemgqomeni lo phansi ukhetheka aphinde awuqoqa uthi ngakaphuma imoto already usugcwele umgqomo so omunye uzohlala phansi so yabo ukuthi akukho mnandi sabacela sikomiti sathi at least sicela bashiye imgqomo ewu2 but still abakwenzi lokho. Sicela umasipala ungenelele nawo
ungenelele ngoba wona wazi ukuthi uyakhokha. So thina besicela ungenelele ku list akufika imoto kamasipala kube yiwona esithathela udoti. Sifuna ingane zethu sihlale endaweni eclean. Angikwazi ukuvumela ngikomiti ukuthi ingane sihlale endaweni engcolile ngoba zigulela thina. Laba abafakwe kuleli building ngemumva kokukhahlanyezwa isikhukhula ngonyaka u2022 bathi ke impilo inzima lapha. Kunzima ngoba nokuhlala sihleli sibaningi endlini eyodwa uthola ukuthi simndeni ehlukahlukene inhlalo ayikho right. Siyacela ukuthi umasipala mhlawumbe makukhona into angayenza ukuthi akwazi ukuhlukanisa sikwazi ukuhlala kahle ngemndeni kulungiswe nama toilet lawa akhona ngaphakathi ngoba manje leyo nto iyona leyenza yonke lento ukuthi kube khona ukugula kuyagulwa labaningi bagula abanye baye ebhedlela bayalaliswa kumnye udade wethu akekho kumanje wavele wagula iyona yonke lento le eyenzeka la ekhaya. Imizamo yokuthola inkampani kanye nomasipala iyephunzile. Ezindabeni ze-One KZN TV kubika uNtomkhona Mvubu ngiseThekwini. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nezinye futhi masibuya. Siyakubingelela sekwamukela mekukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Kugaselwe ezitolo zasogwini kungazelelwe. Zikhala ngemfucuza izisulu zezikhukhula. Kanti ke xoshwe onogada esibhedlela eNgwelezane. Izisebenzi zenkampani yonogada iNediforce egada isibhedlela saseNgwelezane zithi ngemumva kokuthi ke zagodla amandla zaye ukusebenza zikhala ngomqasho ukuthi akaziholele ube sithatha isinqumo sokuthi ezinye zazo azixoshwe ezisola ke ngokuthi zangenela isiteleka esingeke emthethweni. uNkosinathi Mpungoso ngomunye wabaxoshiwe uthi ungizima kakhulu ukuthi baxoshiwe kodwa ke imholo abakoletwa yona umqashi abayitholanga. Mangaphosisa abantu abaxoshwa mhla 23 bawu6. Usole umqashi ngokubalaxaza njengoba ke ebafake amasondo ebasola ngokungenelela isiteleka esingekho emthethweni nokuyilapho ke bebeveza khona ungenami kwabo nokungaholelwa kwabo. Uthi ke abagculisekile ngendlela abaxoshwe ngayo njengoba ke izathu zingaveli. Sibe nezinkinga ke kusukela ngo 2023 mangaphosisa bengabo August indaba zama delay omholo ekuthenini njengamanje kuthe beku April sa striker kahle sasigodla amandla sihleli ngaphandle sihleli ngaphandle kwase kufika ekuthenini lapho asisakhona ukwenza lutho endlini abanye bethu sebayaxoshwa kuyimanje isinqumo akasithathileyo yena kulabasebenzi abadala ebebesebenza usethatha isinqumo sokuthi ebakhiphe emsebenzini ebaxoshe njengoba kuyimanje njengoba eqasha nje kuyimanje uyaqasha kufanele futhi kube yithina abanye bethu akangabaxoshile kufanele belokhuza kufanele befundise labo umsebenzi. Sebexoshiwe ke babe sebetshenzisa ukuthi ke izimali zabo zizongena kodwa kuze kube manje ke akaze basithole. Okuhlungu kakhulu ukuthi ke nezimali zabo UIF abakwazi ukuthi basithole. Kodwa nje manje inkinga sibhekene nayo akasinikezile imali zethu imholo inyanga akasikweneta zona. Njengamanje asikhoni ngisho ukuyoclaima imali zethu ngesimo sokuthi asikwazi ukuyoclaima imali singaholile singayitholile imali kufanele siyithole ngaphambi ukuthi siyoclaima imali esingakwazi ukuthi ke lokho akakwenzayo kwenziswa yini. Kuvela ukuthi ke useqashe izisebenzi ezintsha ezizovala izikhala zabo laba ke baxoshwa nje abanazo kwazincwadi zokusebenza ama-contracts okuyizona bayisayina. Amagama ke abawakhulumayo ke nge-UIF ne-Provident bathi njengoba besixoshile nje kuyimanje abakhona ukuthi besinikeze amaphepha singakayitholi lemholo ekufanele siyithole njengamanje asazi ukuthi khona kuphi ekufanele sikwenze ngokwabo bathi angeke besinikeze amaphepha ukuthi sihambe siyoclaima ngoba asilokhuzile
kufanele beqale besinikeze lemholo le abasinikeza yona mase kuyimali asihamba siyoclaim. Ithimba lezindaba lizamele ukuthola ukuphawula kumphathi walenkampani ngaphandle kwempumelelo udaba ke saze salifake emoyeni. Lezi izindaba zo1KZN TV ngengusamukeliso Nqulunga Gisarisha Bay. OwayenguNdunankulu wesifundazwe iKwaZulu-Natal uDokotela uNomusa Dube-Ncube uthi yize ziziningi izinto uhulumeni asezenzile ukushintsha izimpilo zabantu kuleli kodwa ke futhi ke usamningi umsebenzi okusamele kwenziwe. uDube-Ncube usho lokhu kwingxoxo ekhethekile neziko lezindaba eThekwini ngemva kokugogoda iziqu zeDoctor of Administration eNyuvesi yaKwaZulu-Natal. uDube-Ncube ube ngokuqala wesifazane ukuba undunankulu wesifundazwe emva kweminyaka engama-30 elakuleli lathola inkululeko. Uthi ngokwakhe usabona besifazane besangatshazwe ekutheni babekwe esikhundleni. Cha, angiqamba amanga sesi abantu besifazane abanikezwa ithuba elifanayo. Angifuna ukuqamba amanga ngoba kube ukuqala ngami emva kweminyaka ewu-30 years. It was the first, and hopefully it was not the last, because it was the first. Ukuthi umuntu wesifazane abundunankulu KwaZulu-Natal emva kweminyaka ewu-30. So lokho kukhombisa ngokusobala ukuthi akulingana. Kusalaphi ansapothansi isonto sabantu besifazane onabo mhlawumbe abantu besilisa basana lenkolelo ukuthi umuntu ngeke nesikwazi ukuphatha umuntu wesifazane. Kusalaphi kukhona konke, kukhona kokubili, kunakho ukungabaza ukuthi uzokwazi nje ukukwenza. Akufani ngoba singaphuma esikoleni sisifana, singumuntu wesilisa nowesifazane, siphume ngelanga elifanayo. Kodwa mase kubekwa la amathuba kodwa kuzothiwa kumina uzokwazi nje ngizokunika isibonelo. Wathi omunye ngesikhathi nginikeza umnyango wokubusa ukubambisana nobuholi bomdabu wathi intombazane yakwaMashu izokwazi nje ukuphatha amakhosi. Kodwa ngendlela engasebenza kahle ngayo namakhosi nesilo umdlokombane namhlanje ubudlelwano enginabo nokusebenza namakhosi kusaqhubeka ngisho namhlanje ngingasekho kulo mnyango. Ngakwazi ukuthi ngiphumelele kulo msebenzi. Kodwa ngesikhathi ngena bonke abantu babebamba imoyo ukuthi uzokwazi. Kodwa abanye besilisa umuntu mangabe nikweze umsebenzi ofanayo aqalwa ngokungabaza njengoba kwaqalwa kungatshazwa mina. So kukhona lokho ukuthi kulula nje ukuthi kube nongabazane uma ngabe kumuntu wesifazane kodwa uma kumuntu wesifazane mukuyisilisa kungabi khona ukungabaza until umuntu azaziprove yena. Thina kufanele uzuziprove wena umuntu wesifazane, kufanele usebenze kathathu ukuze uziprove ukuthi ngempela uyakwazi ukwenza lento ofuna ukuyenza. uDube-Ncube usephathe esikhundleni ezahlukene. Uthi ngokwakhe uhulumeni usezishintshile izimpilo zabantu ngokuletha intuthuko. Mkhulu kakhulu umsebenzi osewenziwe. Dadewethu angifuna ukuqamba amanga. Kusukela ngo1994 mkhulu umsebenzi osewenziwe. Ngisebenzile kuhulumeni, ngibile ikhansela, ngasebenza kumasipala ngikhansela, ngaba imeya ngaphambi kokuba ngize ku-province. So ngibonile abantu komkhanya kude sifaka ugesi endlini zodaka, sifaka amanzi endlini zodaka, sifaka izindlu lapha esasingacabanga ukuthi kube khona indlu yesitina. Sifaka ugesi endaweni ongacabanga ukuthi kube khona indlu yesitina. Sifaka imigaqo endaweni ongacabanga ukuthi kambe la imoto iyozingene nokungena, kodwa ifakwe imigaqo
imoto ingakazi ihambe lapho ngoba sicabanga ukuthi akukhona ukuthi ngoba abantu bakithi bengenazi imoto abasoze baba nazo impilo yabo yonke. So ngiyacabanga ukuthi umkhulu wona umsebenzi usafanele wenziwe. Angifuni ukuqamba amanga ngoba iminyaka engaphezulu kwa300 nento abantu bakithi besele ngemuva entuthukweni ngenxa yohulumeni bobandlululo nohulumeni bangaleso sikhathi umuntu omnyama esele ngemuva miningi kakhulu le minyaka mangabe uyiqhathanisa neminyaka nje le 30 phela leli lizwe lethu lingene kwintuthuko noma kwinkululeko yentando yeningi. Ephawula ngesimo sesifundazwe uthi kwabanzima ukukhothama kwesilo samaZulu ngoba kuningi sakufundisa ukwakha isizwe sikaZulu. Siyakhala nje thina kakhulu ke ngokuthi siye sahlehlele emuva ukuthi sihanjelwe ngamaqhawe anjengomdlokombane ngoba lela qhawe esilo sethu sasakha lesi sizwe sikaZulu sikaMageba and uNkulunkulu wayesiphile iqhawe lokuthi liqhubeke lakhe lesizwe siqine futhi kube isizwe esikhaliphe ngendlela eyisimangaliso. Ingakho ngithi uma ngase siqhubeke kuleza mfundiso zikamdlokombane zokuthi umuntu omnyama ke kahloniphe, umuntu omnyama ke abe nesithunzi sokuthi sakhe singabhidlizi, sihloniphane, kuningi singase sikuzuze ukuthi siqhubekele phambili. Eqhoba uDubencube uphawule kabanzi ngesimo sepolitiki yamanje wathi siyaphoqa ukuthi wonke amaqembu abeke eceleni ongabona ngasolinye kepha asebenzisane ukuthuthukisa impilo zabantu. Sesiqoqa uveza ukuthi uningi osekwenzakalile ukusuka ngo1994 kuze kube manje kodwa futhi kusakuningi okusamele kwenzeke. Siyaqonda ukuthi ukusebenza kahulumeni kuncike kakhulu kwipolitiki kahambisana. Ngokwesimo sezepolitiki masamanje uyabona yini inqubekela phambili bakhona yokuthuthukisa isifundazwe? Kufanele ibe khona inqubekela phambili kulesi sikhathi samanje. Kuyaphoqa dadewethu ukuthi kube khona ukubambisana njengoba sibona uhulumeni usebenza ngokubambisana. Kuyaphoqa ukuthi sibeke eceleni ukuhlukana kwembono kwethu ke sibeke ukuthi sakha manje sizwe esibumbene noma ngabe siqhamuka enhlanganweni ezihlukahlukene kepha injongo yethu iyodwa ukuthi ubone umntana wakho ephephile, ubone umzali wakho, ubone abantwana bakho beye esikoleni bephephile, ubone umndeni wakho uya emsebenzini uya esikoleni ubuye uphephile, uhambe uya ekhaya lakho ubuye ekhaya lakho liphephile lingangenwa zigebengu. Ukwazi ukuthi uvuke wazi ukuthi unomsebenzi unetoho ozoya kulona noma uzokwazi ukuzakhela ibhizinisi lakho, ungabi nexhala lokuthi kukhona abantu bokufika abazothatha umsebenzi ngoba mina ngilele angifuni ukuyosebenza nginomvila. So ilezo zinto ezisiphoqayo ukuthi njengabantu abamnyama njengalesi sizwe simnyama ake sisukumene sizisebenzele, ake siyekeni ukuba ngamavila, ake siyekeni ukuba nokuhlukana ngembono, ake sikhuleni sikiyeke manje ukuhlukana ngokwezepolitiki. Ingakho mina ngiye ngithi dadewethu ngiyawubonga mina uKhongolose ngoba ubuyela kulo wambono uKhongolose owawunawo ukusungulwa kwaKhongolose lapho owathi uKhongolose Mzulu, Mxhosa, Mtswana hlanganani nakhe isizwe esibumbene. Ubuyela ke kuleyo nto uKhongolose eyaqalwa ngobaba omkhulu, eyaqalwa inkosi uDingane, eyaqalwa amakhosi, eyaqalwa amakhosi aqala lo mbutho kaKhongolose.
uJohn Langalibalele Dube nawo wonke amanye amakhosi inkosi uAlbert Luthuli nabo bonke amanye amaqhawe asungula lombutho kaKhongolose okuyiwona athi singamakhosi singabafundisi sonke impokophelo yethu ukuthi sakhe umuntu omnyama abe nesithunzi sakhe imndeni yethu singabheki ipolitiki ukuthi wena uyiliphi iqembu wena ungumuphi umhlanga kepha sakhe umuntu ozothatha lesizwe asise phambili. uDr Ncube okwamanje sebuholeni beANC kwisifundazwe KwaZulu-Natal. Kodwa Sibisi wezindaba ze1KZN TV koChannel 261 ngiseThekwini. Ake siphinde futhi sihlabena nalo elinye ikhefu siyabuya nengozi ezomnotho ezomdlalo masibuya. Siyakubingelela siyakwamukela ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Kugaselwe ezitolo zasoGwini kungazelelwe. Zikhala ngemfucuza izisulu zezikhukhula. Kanti ke xoshwe onogada esibhedlela eGwelezane. Ake singene sijule ngosini yezomnotho. Randi lakuleli u18.09 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u20.27 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u24.08 maliqhathaniswa neeuro laseEurope. Igolide ke lona lingu $3,204.91 ounce kuthi oil ongahluziwe ube u$64.53 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Kulokoza inhlansi yethemba ekutheni ke iqembu lesizwe lakuleli labadlali abaneminyaka engaphansi kwama-20 amajita lingase ke lemuke nayo indebe Africa Cup of Nations njengoba ke selizibekisele indawo kwamanqamu alomqhudelwano. Leli iqembu lidlulele phambili kwamanqamu emva kokushaya iqembu lesizwe laseNigeria ngegoli elilodwa eqandeni. Umdlalo wamanqamu alomqhudelwano weAFCON uzoba ke phakathi kwamajita neMorocco kusasa ngesonto. Ake sikubhekelene nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama udlela zimhlophe ngeziguqise bese kuphathele zona namhlanje awuhlangabezeke noma kanjani futhi ithimba ngomsombuluko. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.